Njani? Hey, John. Ngiyaphila. Hayi namhlanje eklasini? Yeah, friendship. Udlaleleni lana sami? Sunday. Friend, usayiletha nempela namhlanje ebusuku? Hawu. Hello? Lile ngikhuluma nawe. Azangazi mngani. Lokhu ngithela nje la message inamba engingayazi kodwa ngiyacabanga lo boy wasegagasini. Ngimukhiye lo. Waye baba. Sabona abafana abaningi abahle nababi. Hayi uyahlala ke wena ngiyakuyena ke loyo akekho bamshongo. Isishabo nokuceba umlomo eklasini. Kasenze njani if it's that ugly guy who's asking you out?